Indaba yoniwa kakhulu ngokhokho nabogogo nabomkhulu wethu. Babethi uma bezokwelapha belaphana besebenza into zamadlozi, babengaveli nje obala egcekeni bavele bathi hayi bantwa bethu, ma ngabe umuntu ekugadle kanje wena kumele uhlanganise lokhu nalokhu nalokhu ubuyisele ukugadla. Bantwana bethu, ma umuntu ekushaye nesifula imvukuzane lokho esithi isilonda singapholi uzozo, kumele wena uhlanganise lokhu nalokhu nalokhu okuphuzwayo uphuzo okugcotshwayo ugcotshwe sizophola isilonda. Ma usuyibuyisela kuyimpinda kumele wenze kanje. Bantwana bethu, mina njengamanje sihleli la endlini nginezinto eningazazi. Nginenyoni liya isebenza ukuthi njengoba nayibona iyaphila kodwa inyoni esiganga. Nginempisi nazi, nginemfene nazi isebenza ukuthi nokuthi. Abazange bakwenza lokho khokho bethu. Ezinye zezinto ezingesabisi zigcine sezisabisa. Kukhona abantu ababefuya imfene hayi ezokuloya abantu, ezokuhambisa imithi okufanele iyosiza abantu ndawo thizeni. Bakhona ababefuye izinyoni, amavenda bebenenyoni okuthiwa ndazi. Imvamisa okubi yayikwenza babeshaya ngayo abantu ngezulu, kodwa okuhle eyayikwenza wawuthi ma ungahamba mhlambe ubaleke uthi uya kubo England uya kubo Germany ubaleke wenze enye into la bafuna ukukubamba ngomuthi, babhila yona indizi ihambe. Makufanele ufize ukushaya istroke ufe khona le koNgilandi kwaAmerica uzobuzwa ungcotshwa ungcotshwe khona. Kanti yayingayenzi lokho kuphela, ibikwazi ukuthi lenyoni le kunomuntu onedliso le udlisiwe intombazana akasafuni ukubona abantu bakubo, akafuni futhi ukuthi kusukunye kuyokhishwa leli dliso. Uyisigqila sale ntombazana, uyisigqila nje sothando, uyiyo yonke lento engeke ithandwe umunye umuntu, kodwa akafuni lento ikhishwe. Wangalwa nawe angaza udubule ngempela. Lapho ke kwakusuka abantu bomndeni baye kumuntu onayo lenyoni le kuthiwa indazi. Ifika ibhilwe lenyoni ithunyelwe, izofika lenyoni le imdlisa umuntu imithi lana kade ezoyidliswa elatshwa la. Ade hleli nje evuke ekseni, avuke uqutshukelwe inyongo, sisu lesi siyaphenduka uyahlanza ngapha uyahuda siyathuluka lesisu sakhe. Hey, ngijikelwe inyongo lapha, akusonyongo. Ifikile lenyoni nale mithi okumele ikhiphe liyanto ekubambile wena ngaphakathi ukuze uphinde ubuye ube ngumuntu onengqondo esimaziyo. Ngaloko abokhokho nabantu abadala bethu bazilahla lezo zinto obafa bengazivezanga kubantwana namhlanje azisekho. Ngeke ngabonisa mina kuma websites wami kudala ngisebenza ngezinyoni, ama-badges, ama-parrot, ngisebenza ngawo ngathumela ukwenza khona lokho. Akuso system yakithi yamajawunda, yindlela yabavenda, kodwa sebeze bezoyifuna kimi ngoba khokho babo bona bayilahla yabalahlekile. Research and research findings, ngiyazithola izinto suku zonke ngiphila ngizi-experimente ngizilethe into use, ngiziformulate ziphinde zisebenze. Ngaloko ngithi asingabalekeli amasiko wethu. Kunalento ehlukumeza kakhulu abantu abaningi yokuthi ma ezofuna usizo uzusuku uyolufuna ebusuku kimi. Akunankinga woze ebusuku vele ukwelashwa inyanga kuyimfihlo, kodwa akungabi ukuthi lento is a taboo kuwe or I'm a taboo kuwe, but uyangidinga wena. Ngiyakhuthaza kakhulu isihlobo sami, ngiyakhuthaza kakhulu. Amasiko wethu alimale kakhulu. Abantwana abasha abazalwayo lezi zinto zojika singasho lutho kubo. Konke okwaba ngamagugu nempilo yabokhokho bethu kuzophela ngoba kulandelwa ngabantu abancane, kodwa kwaziwa ngabantu abaningi, kodwa abantu balahlekile abanandlela nolwazi. Yilo lolwazi engize nalo, ngisungulile imithi edlula 100 ngayipackage njengoba kusuka belungu bepackage ukuthi be user friendly. Ma umuntu ekubona uphethe ungavele ubonakale njengowenyanga ukuthi hayi sebezokuhleka, umzalwane wakho uyakuhleka, umfundisi wakho seqala ukulwa nawe ukuthi ubusenyangeni yena kade khona ekuthanga.